Nikhona bazalwane. Nikhona bazalwane. Oh, tshela makhelwane ntozo wamuhle. Azomuhle makhe. Hawu makhe. Ofaka upowder umbuza igama la powder. Awufaki yini igama lawo? Kalaza nenzipho. Nikhona bazalwane. Bheka le hairstyle. My hairstyle, nibahle bazalwane. Anishayele izandla enkulu egameni lika Jesu. Ngiyanibingelela nonke bazalwane kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu. Ngokhethekile ngabingelela. Cishe u national convention. Hazi babungcono ngathi uyimini national my content njalo. Ona lento ukuthi nje khona abazalwane abangaqhamukile KZN kuphela sembuka ngenye indlela uNkulunkulu umsebenzi omuhle kangaka. Siyabingelela abazalwane baqhamuke eGoli. Amen. Siyabingelela abaqhamuke eEastern Cape. Amen. Sibingelele iKZN yonke. Amen bazalwane. Manje iKZN yonke ke ngibalekela ukuthi ngile ngithi nje Hammersdale eRichmond. Angifuni ukwanda kodwa nonke ningaphasi kwani kweprovince KZN. Siyabingelela abazalwane egameni lika Jesu. Ninceke zenkosi zonke siyayibingelela kwelihle igama lomfowethu uJesu. Amen. Akukunike ngizelela abazalwane bakhuluma abazalwane bebeka indaba kaKristu uJesu bazalwane. Lento bona kahle ukuthi nansi into esiyifunayo. Amen bazalwane. Lento esiyifunayo ukutshelwa ngoJesu. Amen bazalwane. Ubani uJesu? Nikhona abazalwane? Ubani uJesu? Amen bazalwane. Ubani uJesu? Amen. Siyabonga abazalwane uNkulunkulu anandisele. Aqhubeke njalo anipha amandla okezweni. Amen bazalwane. Angizukwanda ke ngingubaba uSikhakhane. Umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngiqhamuka kwaDindi. Amen bazalwane. Localina kwaDindi khona le Pietermaritzburg abantu base Eastern Cape naseGoli cishe naseHammersdale mhlamba bangayazi indawo kuthiwa kaDindi ikhona la ePietermaritzburg. Amen bazalwane. Ngindoda ke bazalwane ngenzela umusa nje nami ngeminyaka impela ngobuhle benkosi namhlanje sengiyiqonda lento yevangeli. Amen bazalwane. Lento esikhulekela ukuthi wonke umuntu njengokusho kwezi ukuthi bonke bazibafinyelele. Amen bazalwane. Bazibafinyelele ebunyeni. Amen bazalwane. Nasekudodeni ophelele. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ake senezwini bazalwane ngingalandi kakhulu ngeke ngenze ngikuzele nami ngishiye le ndawo ngoba ningabantu ekusafanele bezela. Ngiyacela uzofunda asifundele lapha kumpostoli uPetro wesibili amfundele nje uchapter 1 verse uzofunda verse 3 4 bese yama 5 sizongiqalela nje ngesihloko bese amfundele amavesi amathathu bese yama kwelesihlanu egameni lika Jesu. Amen. Khona ufundayo mambatha engathi bengizwe iphimbo lamambatha abantu ade befunda abazalwane abangala engathi abangena bahlangene. Amen. Baba Majosi benenze njani abazalwane banifundele? Hallelujah. Hallelujah. Hayi amkhona politiki bazalwane nasendlini kaNkulunkulu. Yikhona abazalwane. Hallelujah. Thina thiwe singabantwana abandawonye. Amen. Nibazalwane hawo. Abazalwane kumnandi Mike mayizosebenza amaculo. Yikhona abazalwane. Amen. Ngiyacela abazalwane ukukhulu wethu abaningadinwa ningilekelele mama. Yes, ngiyacela ngifundele isihloko egameni lika Jesu. Incwadi yesibili Petro chapter 1 verse 3. Yes ma'am. Amakholwa mawakhuthalele umsebenzi wokukholwa. Bazalwane kukhulunywe kakhulu ngoJesu. Yes. Amen bazalwane. Amen. Isimamukele. Hallelujah. Hallelujah.
Kodwa ke namhlanje manje ngifuna sibuke lento yomzalwane nomsebenzi wokukholwa. Ikhona abazalwane. Sibuka nibazalwane. Lento yomzalwane nomsebenzi wokukholwa. Amen bazalwane. Should lento ithi ikhona imisebenzi. Amen bazalwane. Amen. Ongenze kuba ngabe yokholwa asazi. Kodwa ikhona futhi neminye imisebenzi ongenze kuba kusiyona yani yokukholwa. Nikhona abazalwane. Siyabonga abazalwane bebekele indaba kaJesu. Kodwa into isele nathi. Amen bazalwane. Leli iBhayibheli uthi baba udladla uJesu mayesezohamba ukhulekela ibandla. Amen bazalwane. Ayezomshiya ngaleso sikhathi naleli lazonezelwa kulo. Amen bazalwane. Ukuthi konke akusho kubona nalokhu umoya ongcwele ozothi mawufika kubo ubafundise kona uzudlulele ufike nala yena uJesu engazange afike khona. Amen bazalwane. Sesikhona bazalwane siyakholwa. Kodwa ukuthi siyakholwa akuphelele. Amen bazalwane. Kukhona lento ekufanele ukhona lento ekufanele siyenze ukuze lento yokukholwa igcineke kuthina. Mangabe singayenzi ngeke kwenzeke ukukholwa ngendlela efanele. Amen bazalwane. Mhlambe mangaze kufike la kufa kubuya khona inkosi sisayibambile lento yokukholwa. Kodwa sine task esinikiwe ukuthi noma kuthiwa ukholiwe kodwa ukwazi ukuhlala usonga izandla ngokuthi usuyakholwa. Kodwa kunalento ekufanele uyenze ezokwenza ukuthi wena uzigcine ukwazi ukuqhubeka endleleni ngokunjalo nobudlelwane bakho nenkosi buqhubeke bwakheke endleleni yokukholwa. Ukukhuthalela ukusebenza umsebenzi wenkosi. Amen bazalwane. Ngiyazibuzela nje wagcinani nje ukwenza into enomsebenzi wenkosi. Siziyeke izisebenzi zenkosi. Wagcinani nje ukwenza into enomsebenzi wenkosi. Angithi uyakhonza locally la ukhona uyafundiswa ngomsebenzi futhi wazi kahle ukuthi umuntu okholwayo kufanele enzeni. Wagcinani ukukwenza lokho. Amen bazalwane. Nisakhona bazalwane. Okay, asike silezwini. Fundele mama verse 3. Njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe. Yebo. Senazileke ngaye uNkulunkulu. Nanikezwa futhi namandla. Amen bazalwane. Avela kuNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Sekwenziwe konke nanikezwa namandla avela kuNkulunkulu. Amen bazalwane. La munye umbuzo wami engiza kuona ukuthi yini into osuyenzile wayenzela uNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngiyacela mama wahle kancane futhi. Esiphiwe ngakho izethembiso eziyigugu nezikhulukazi ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu nibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko. Amen bazalwane. Verse 3 uthi ke njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu esinikile konke uqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena wasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe esiphiwe ngakho izithembiso ezigugu nezikhulukazi ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu nibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko. Amen bazalwane. Ngibuka mangibheka lelizwi ngibuka ichallenge esisalele bazalwane noma esibhekene nayo ukuthi uNkulunkulu kwenze konke. Kukhulunyiwe la ngoJesu wambulwa wabeka uJesu wasobala noNkulunkulu uqobo. Nakho usuyakwazi sekwenze konke uNkulunkulu. Hallelujah. Usuyakwazi usekwenze konke. Amen bazalwane. Lithi ke iBhayibheli lapha ya uverse 4 esiphiwe
zakhe izithembiso eziyigugu nezikhulukazi ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu nibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko. Ngifundela uverse 5 mama bese ngingena ezwini lami egameni lika Jesu. Yebo mama. Ngalokho nengezela imputhalo yonke nelekele ubuhle ekukholweni nasebuhleni ukwazi. Amen bazalwane. Ngizobuza nje bazalwane. Umbuzo. Wenzeni wayenzela uNkulunkulu? Ngizobuza lokho nje. Wenzeni wayenzela uNkulunkulu? Nikhona bazalwane. Leli Bhayibheli uverse 5. Ngalokho ke nengezela imputhalo yonke nelekele ubuhle ekukholweni nasebuhleni ukwazi. Yini osuyenzile wayenzela uNkulunkulu? Leli Bhayibheli into efanga beniyenza nina eselikuzwile kufanele ngabe nanti kune effort eniyenzile nayenzela uNkulunkulu ukwenda ubuhle bangathi uNkulunkulu asenzele yona. Yini oyenzile? Nikhona bazalwane. Umpostoli Petro mayebhala incwadi challenge uthi ntangabe niyayenza ngoba uNkulunkulu senimqonda kahle into ekufanele ngabe nisale niyayenza ukwandeza inkuthalo kushuthi emazini uKristu akupheleli lapho emazini uNkulunkulu kuyadlula lapho kubiza umzalwane nomzalwane yena yaziyo ngoKristu yena yenzayo esemazini uKristu nangezela inkuthalo nilaya nobuhle nangezela inkuthalo nileka ubuhle. Hallelujah. Nengezela inkuthalo. Angazi abazalwane bemavila kangaka. Akumavila. Thina sithi ukuthi uyivila wena. Mtshele. Niyasabana ninjalo. Niyadlala. Singezwa ngempama la. Khona bazalwane. Leli Bhayibheli ukuze nina nizokubalekela ukubhubha okusezweni kwenkanuko. Yini into ekufanele niyenze ukuzikhipha busy nani kulokho esenikwazi ukuze lento efuna kwenu ukuphila idede kini ngenxa yento enifaka kumina ufanani kwena. Ngithena zinabani abakhuthele abazalwane bamajosi yojosi lenkonzweni i-effort abayikhiphile bayikhiphe ukuzobuka uNkulunkulu menzeleni njengoba umuhle kangako uzohamba ungenzanga lutho. Awuba uthi uNkulunkulu losimqonda akulande amanyaleni lokwenza wamuhle lokwenza wafaneleka lokwenza wahlala namakhosi yena umenzela yona noma konke kungawe. Yebo sana asikhulumeni bazalwane. Kuneminyaka abantu basindiswa kodwa kuze kube manje ngathi izinxiba abanye ngathi bahlele emthetheleni kwechibi balindele ukufakwa echibini kuze kube manje ngathi bafinyonga abantu abayazi into efaba yenze endlini kaNkulunkulu. Abantu abayazi into efanele bayenze endlini kaNkulunkulu bakhubazekile ekubona bayahamba bayabona bayezwa kodwa bakuzentweni zikaNkulunkulu bakhubazekile. Yini oyenzela uNkulunkulu? Yini oyenzela uNkulunkulu? Nibona bazalwane umpostoli Paul mayefika kwelinye ibandla uthi bengithi sengidinga ukudla oqinile kanti ngisayingane ngisahamba funa ubisi
bapheshulwa maza. Bapheshulwa maza abazalwane. Nikhona abazalwane. Kodwa uthi uPaul ngabe isisekelo. Nikhona abazalwane. EsinguKristu. Omunye wenza njani bazalwane? Wakha kuso. Nathi lona loyo awakhayo akaqaphela ukuthi wakha kanjani kuso. Isisekelo sibekiwe singuKristu. Amen. Akwazi ukungakwazi ngisho ukuthandaza. Wasindisela kwayiphi foundation we? Ngoba esiyazi inguKristu. Yeah. Njalo. Nikhona abazalwane. Hallelujah. Nasinaba. Jesu. Nikhona abazalwane. Nasinaba. Effort oyifakile ngabe yokwenza ubuhle bokumazi uKristu kudlulele kuwe nakubantu abangamazi. Noma leyo ukuthi ubukele wena umuhle uKristu angaveli nakuwe. Nikhona abazalwane. Nikhona abazalwane. Ini Bhayibheli nibalekela ukubhubha okusezweni ngeenkanuko. Uyazi ukuthi uzommangala ukuthi abantu abasezweni aboni ngalendlela ebona ngayo amakholwa. Ngiphinde bazalwane. Ngiyazwana bazalwane. Abantu abasezweni aboni ngalendlela ebona ngayo amakholwa. Yazi ukuthi umuntu esezweni akazi nokuthi contact uyinkanuko. Kodwa izwi likulekelele. Lathi isimo sengqondo asiguqulwe. Yenze ibe inqondo yethu. Lokho kuzosilekelela ukwazi ukuhlukanisa okuhle nokuthandeka kuNkulunkulu. Singena khona kunjalo. Sesazi ukuthi lokho akuthandeke enkosini. Fika umzalwane phakathi esonweni. Nikhona abazalwane. Yini? Oh, sizwe mfethu siyaxabana ngala. Lungile. Ngengisaya ngala. Bazalwane. Thina sisiziwe bazalwane. Lento yokwazi ukuqonda ukuhlukanisa into enhle nembi ikithi. Nikhona bazalwane. Sesiyayazi. Nikhona bazalwane. Asikwazi bazalwane ukufuna ukuhlala sishunyayezwa engathi kufanele siphenduke namhlanje engathi asingakaze siphenduke before. Nikhona bazalwane. Nikhona bazalwane. Nithi iBhayibheli ibalekela ukubhubha okusezweni ngeenkanuko. Umuntu wazi inkanuko umuntu okholwayo. Ongakholwa akayazi inkanuko. Njengoba wena ongakholwa wawungazi nokuthi awukhanuka kulento awulingekela kuyona. Kodwa sewukholwa wasewazi ukuthi yini inkanuko. Kodwa bazalwane khona kunjalo. Baphakathi enkanukweni yini enza njalo abakhuthele makuze emsebenzini wenkosi. Angaphazana umuntu ongafundi ngeke azaphasa. Nikhona bazalwane. Ngeke azaphasa. Angaphumelela nomuntu emncintiswaneni magijinywa engatraini ngendlela. Ngeke kwenzeke. Elokhalini yakho wenzani? Yini oyenzayo uthi uyenzela uNkulunkulu?
yini oyenzayo asikiyeke kokwelokhali yini eyenza abantu babe affected empilweni yakho yokholwa ngoba uyakholwa elithi iBhayibheli wena wengezela ubuhle ekumazini uNkulunkulu yini oyenzayo abamazi uNkulunkulu abantu emuhle kakhuluma bembuka kuwe nikhona abazalwane bakhonzile abazalwane bambeka uJesu eyisachazeka wafisa ngakuthiwa nongekho khona nangokuzayo samusha kaBamajosi mangabe kube kusawuyena noma kudladla kobe sayikhuluma le ndaba kaJesu umile nje uphelele wena kuyena bazalwane uphelele nina kuyena bazalwane masithandaza sinenkinga siyazi likhona igama likaJesu mase senzekile izinto iliphi igama oliveza kakhulu leli kaJesu liyafihlwa lisebenze kumnyameni la ngaboni khona abantu yini oyenzitha abantu bazi ukuthi wena umntwana kaNkulunkulu uyakholwa ayike ukuthi ke unezelwe ebandleni ayikhulunywa nje leyo akumagama eniwaqambayo ngoba budlala akumagama abazalwane abawaqambayo beqamba ibandla leli likaKristu to the Church of Christ Church of Christ ngoba lento le imenza ehlike kulento ayiyona ingakho ngekayifaki effort ukulekelela okwakho ukukholwa ngoba uyasaba ngento ayiyo yini oyenzayo uyenzela uNkulunkulu aku effort efakwayo endabeni makuthiwa khuluma indaba ngazi ukhohle abazalwane endabeni ayifakwa hayi kanje endabeni nakubantu abangakholwa phakathi umzalwane yipi effort oyifaka uveza ubuhle bukaNkulunkulu la uhlala khona ngoba lento kaNkulunkulu kufanele ivezwe indlela thina abantu abazosazi ngayo mangabe mina njengoSikhakhane ngingeke ngikwenze abantu bamazi ukuthi nuhle kangakanani uKristu ngeke abantu babe interested ukwazi uKristu kodwa lento ukuthi abantu bazi uKristu izoya ngawo ukuthi umveza kanjani wenzani bona mabehlangene ngendaba abantu yeneza sometimes wena oyiqalayo kusawubuhle ndo yebo zona kusawubuhle sengizohlala phansi iBhayibheli ngalokho nengezela inkuthalo yonke nalekela ubuhle ekukholweni nalekela ubuhle ekukholweni nasekukholweni kube ukwazi ngathi uyabasukela bazalwane anithi izandla bazalwane ngizomphile naye na ngizomphile naye na yebo kuze kube thakathe ngizomphile naye na uJesu ngizomphile naye na uJesu ngizomphile naye
Hallelujah. Hallelujah. Kunjalo bazalwane. Siyohlabelela thina amakhono, angithi? Masuka la. Awuhambi uyoshintsha ukwenza. Yazi lento yokukholwa unale tendency kakhulu ebandleni. Yongathi yabantu abadala. Makufanele kuzokhulunywa ngoJesu. Yazi since sanezelwa uyanisha isekeli obabuxulu. Angani noma naye angakufisa ukubona umuntu omusha ngelila ngemila. Efakaza ngemsebenzi kaJesu. Nikhona bazalwane? Efakaza ngani bazalwane? Ngemsebenzi kaJesu. Ephakamisa uJesu umuntu omusha. Nikhona bazalwane? Manje lento yaJesu engathi noma lento yokukholwa engathi ungaba more active kuyo mase kunje kakhulu lebandleni. Bazalwane? Mase kunje nje. Niyaunderstand bazalwane? Engathi fanele uqale uzube ne-status esithile. Ukuzobonakala wena ukuthi unjani uyakholwa. Bapha abantu abasha. Bapha abantu abasha. Emalokhalini bapha abantu abasha abangagoqwa ngokukhonza uNkulunkulu. Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bangena bayaphuma bayancengwa. Bapha abantu abasha abazomela into abayizwile not unless bengakaze benze lutho. Kaphansi maningena endlini ningakhuluma indaba kaKristu. Sikhona mkhona. Baphi? Sikhona. Jesus. Cela ubone izandla zomuntu omusho oyithembayo. Hayi sikhona. Jesus. Ozithembayo. Omusho oyithembayo. Abazalwane. Engathi ngahamba isikhathi la khona emalokhalini nizobe nemhlele ama-open air bese ngingabasha abakhonzi. Ayifika enkundleni noma phambi kwesipha noma ikuphi uthi uzodedela ubani nezwi. Uzodedela ubani nezwi. Ubanovuka lizwi. Bazalwane, abantu abasha izinto ezithinta kakhulu thina singamfaka uNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Bantu abasha emalokhalini hlakaleni izalukwazi. Maye khona umuntu omusha uyacelwa. Uyacelwa. Uyacelwa umuntu omusha. Hambi yohlabelela. Hambi yohlabelela. Akayazi iroom yakhe mayingena endlini kaNkulunkulu. Abasha bakuleli ivangeli. Abakhithile. Hey bebakhatha. Abasha bakuleli ivangeli. Abasha bakuleli ivangeli.
Jesus. Umanyusa kakhulu makondana nezenkosi. Izokwehla lento ethinta inyama yakho. Nikhona bazalwane? Yey, wabazalwane. Lezi zinto zombili ziyamelana. Umoya kumntomusha uthi ufuna kwakho. Nenyama ifuna kwakho. Wantomusha, shila inyama ngokukhuphula kakhulu kwazikamoya. Hamba wazi lento. Ukuzenzeke kahle uzizwe ukholwa. Awuyinikele ngokugcwele enkosini. Amandla akho wonke awufake maqonda nento ezithinta uNkulunkulu. Hallelujah. Ngokwenze njalo lento yobubha iyephela kuwe. Nikhona bazalwane? Iyenze njani? Iyaphela. Ngeke kwenzeke ngokubili. Khona kuzophasa. Nikhona bazalwane? Kukhona kuzophasa. Sengizohlala phansi. Akwazi. Yabona njengoba nento zenu zingafuni ukuphumelela. Sometimes abantu bazoshawa i-effort abayifakayo. Sigxile kakhulu entweni ezifuna thina. Kodwa lezi ezenza uNkulunkulu asinaka asizenzi. Lezi ezokwenza uNkulunkulu akabheke thina asizenzi. Bese siyahluleka endleleni ngenxa yakho ukuthi asiqondi ukuthi uNkulunkulu ufunani kuthina. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngiyamthanda manehla. Inkuthalo bazalwane singayikhohlwa. Nangale ngoba seGalatia chapter 5 mayikhuluma ngezithelo zikamoya. Nakhona siyayidinga. Nikhona bazalwane? Siyayidinga. Ngoba into ezophetha uKristu kakhulu izithelo esinazo. Ezivela ngemisebenzi esiyenzayo. Uthi Jesu ilelo nalelo gatsha elingatheli izithelo uyanisusa. Nikhona bazalwane? Asikwazi ukuphila bazalwane ngathi kade sasuswa kuJesu. Nikhona bazalwane? Kodwa sine chance yokwenza kwenzeke. Nikhona bazalwane? Awuhambe uye localini yakho. Bawubona isidalwa esisha. Bawubona umuntu osizakele. Nikhona bazalwane? Abawubona umuntu onjani? Osizakele. Asikwazi ukukholwa siphile ngathi asizakele. Hallelujah. Leli iBhayibheli amandla esinawo asihlanganisile nangesimo sokuNkulunkulu. Bazalwane, yabona lento yesimo sokuNkulunkulu babudlala iyaqeda. Ngoba kufanele isenze lento yethu ihlulwe isimo esisona. Nikhona bazalwane? Ihlulwe into esiyona. Akufanele ngabe umuntu la akazi ukuthi inelindeleke kuye. Omnalo befaka umuntu ongenayo okufaka kuze kithi uthi makuthiwa uyaphenduka yini elindeleke kuwe. Neza bazalwane? Hayi effort efakwe emakhoneni ebusuku
abazalwane ayiphele bazalwane leyo nto. Nikhona bazalwane? Ayiphele. Yelekelani ubuhle bazalwane. Enzijani bazalwane? Elekani ubuhle bokholwa. Izinto efana zenze aziveze ukuthi ukukholwa nikuvaluisha kangakanani. Nikhona bazalwane? Abazalwane namhlanje abakuvaluisha ukukholwa. Ngalendlela ngeke bazibakwenze. Ayifake effort umuntu, anikele ngisho ukunikela. Akwenziwa. Ngani ngoba lento okholwayo kufuneka yakhiwe iphile. Wena okwenzayo kwenze kakhulu uNkulunkulu uzoqhubeka aneze. Amen. Anezele ibusiso kuwe. Amen bazalwane. Amen. Sekuhlala phansi. Umbuzo benginawo. Into yenzayo oyenzela uNkulunkulu. Awusuka la awahamba uyibheke. Lokhuthalo ongaka okhuthele. Ukhuthalele kubani? Ukwenzela bani? Nkosi yomsimbosisi. Jesus. Nkosi yami. Jesus.